Ngathiwa, fethu, ama-South African players nama-teams aphume kule nto lokuthi we create chances, we want to create, convert, yabo. Noma ungacreate ama-chance awu-three, wazi ukuthi noma ugole awu-two, it's done, ishayile. Because into abashaya ngayo le i-North masidlala Champions League, even noma sidlala i-Club World Cup, noma ngoba kuzoba World Cup, sifuna ukucreate ama-chance amaningi, ulikuthi sure umdlali ethi ya na na leyo nto abayithandayo, ethi, "Hey, uyacreate, uyacreate." Create nje i-chance, kuthiwa igoli, chance, goal. Ishawe nje e-practicing. Shawe i-long ball, ufunda i-first touch, ufunda ukukhahlelela. At least ibhola alithiwa livinjwe ukhipha, at least noma yipali. Yabo, but nje lento yokucreate kakhulu, hey, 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 ama-stats, akushawe nje igoli nje. Shawe igoli, wazi ukuthi okay, at least ke, at least kube u-50 50, wazi wenza ama-chances awu-10, unamagoli awu-5. At least Or 30%, or 30% ke. Yabo. Or 40. Ama-chance. 10 chances, 4 goals. Yeah, well, adlalile amabhakaneya ngokuyimisela, but iscore bekungasona iscore ebesibhekile ukuthi ingawina ngaso, especially i-team efana neMagesi kanje. Yeah, Magesi surrendile nje, yasho. Enye into anga